Mkaya ngizwa kuthiwa ubhukiwe lapha nge-4 umishini unenkozo lapha enkulu kube kumazibhazi laphana kwakhe ehlanganisa abazalwane ethi ubhukiwe laphana phela kunesambe siwu-30,000 sikulindile. Mthobisi khohlwa phela ngithi khohlwa iyobe igula lento ilele sibhedlela lento iyochekhwa lento ngeyi-4 ayikhohlwa ukopholweni ngiliphethe lonke zinja lokhu ukopholweni khohlwa usawuzala umuntu eyobamba mina khohlwa hawu vumbu hayi ngiyabhuka lapha kuyaphuthuma oza lapha manje uzobingelela nje thumela i-account manje fusakhe angiyilapho mina shit. Umacingwana mfowethu ngaze ngaphatheka kabi yazi bafo bengikubiza nje kule nkonzo ngoba nakho phela ngazi ukuthi umfowethu uyabo and ngiyazi phela ukuthi anginanxa nawe futhi awunanxa nami kodwa kunokuthi utshele mina ukuthi awuzwi into yokuthi awuzi sengihlangana naye ku TikTok yazi kodwa mfethu kuthiwa nje ungitshelile ukuthi ubone ngazi ukuthi khona uzungu bengizo understand lapho futhi bese ke sikhansela kahle indaba yedeal hayi kodwa kanje kodwa ke mhlawumbe nawe indlela osebenza ngayo kodwa mina nginankinga nawe sharp nami nje nginankinga nje nawe mfethu ufanele ukwamukele nje lokho khona nginankinga nawe ngoba mangabuza ukuthi inkinga enginayo nawe ikuphi kuyafanele ukwamukele nje ukuthi sibhekene nempi izinto fanele siyicwaninge futhi lokho ku-serious yabo so-ke ayikho-ke inkinga mfowethu khululeka baba qasha abanye mfowethu. Cha Macingwane anginankinga mfowethu uzwe kahle nokucwaninga ngithi kodwa in future mawucwaninga into kuukuthi khona okusolayo uyabo mazise phela umuntu osuke wena ungamazi ukuthi mhlambe uphizi kwaziphi ngoba umuntu ngempela uyeza kuwena kanti umuntu ngempela akizi nobuphi omunye uyeza umuntu kanti vele khona umqondaza nawo kodwa ngoba usuke ungaqondi ukuthi umuntu ukuziphi mtshele umuntu ukuthi hayi mfethu qasha abanye uyabo hayi kodwa ukuthi utshele omunye umuntu ukuthi hayi lo yakaqashwa abanye engathi manje uyabo asihloniphani kuleyo level kanti phela nje uchaza ukuthi nawe unanxa nami nginana uyabo manje for the fact ukuthi usukhulumile kahle nami ngiyasithatha futhi ilokuza sakho isiphakamiso sakho uyabo kodwa nje hayi khululeka mfethu yabo hayi kabi.